Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Sisakuyo leyo ndaba yokujabula asiphumile. Kodwa ke sibuye sibonisane ngezinye izinto futhi sizame nokuthi masixoxa phela sixoxa kahle asixabani. Lento ingengoma ingumculo ne-artistic esiphi support ngoba i-artist yona isiphe music asiphe ingoma. Beku last week mangaphosisi ngikwelinye page lapha ya Facebook ngibona kubhala ukuthi Maskandi artist uma beperforma bebookiwe akufanele ngabe ba-charge le mali abayi-chargeayo noma ke bengabanga specific ukuthi imalini. Sengibona ke awubhuti laba abaphendula ukuthi phela uMaskandi awugcwele njengalamanye ama-genre, so uMaskandi yinto yakaNongoma. Hawu ilento ke esizama ukuyicisha malume, sizama ukucisha lento yokuthi usuthatha uMaskandi wabeka kaNongoma. Angikhulumi kabi ngoNongoma, sengisholo ukuthi mhlambe ake sithi nje uNongoma u5% we-support yaMaskandi. Manje kuzoyeka kanjani phambili uma kuzoba nalezo inkulumo ukuthi uMaskandi owakaNongoma? Angese isikhathi sebethi phela shuthi uMaskandi ugcwele kakhulu kaNongoma ila bejustifya khona ukuthi ama-artist amaskandi bengawakhokheli kahle. Yikho ke sifuna ukuthi makufika ingoma yaMaskandi yaba mnandi, asizame ukuthi siyiphushe iye phezulu, asizame ukuthi sibe nezinkulumo ezipositive, asizame ukuthi ingoma yethu sonke eMzansi eSouth Africa ukuze i-artist maye yaMaskandi ingena lapha estage kujabule thina sonke. Uyabona? Maye i-artist ibambe i-mic kubonakala ukuthi kunesidingo sokuthi bebizwe nakwalezinye indawo, bengahlezi belindele le micimbi esihlelwa uMaskandi artist or ihlelwa ilaba abanamethele kubona because benza lo music. Yingakho ke sithi siyanishiya kwimlando, hayi ukuthi as-appreciate ukuthi ninalo ulwazi, ninakho ukuthi kwenzakalani 15 years ago, 10 years ago, kodwa kumlando siyaphuma. Siphumelani? Ababizwe endaweni ezahlukahlukene ngoba i-artist iphila ngalo le talent lokucula. Uma futhi sekuvela le micimbi le yaMaskandi kuzokwenzeka i-list le yalo oyiphethe abuke ngolunye uhlobo. Kanti uma i-artist sivele yavelela nobani kuphi ehlela umcimbi uyayicabanga leyo artist. Siwubangela lokho kumsindo ngaphezulu yakho konke. Kodwa futhi ke umsindo uhamba nayo ukuthi ingoma emnandi. Seyizwakele. Manje mina angizile ngozoxabana nalezi zinto ezincane ngiyishoyo ngihleka njengoba usuku uzwile ukuthi ngiyahleka. Fanele ukuthatha ngokuthi into elula. Kungathi mhlawumbe usuthole iphasi sengihleka kuyona usulanda indaba endala ukuthi nezingxabano zaqala kanje awu kodwa malume angikho lapho. Nakho ke malume ngixoxela okunye kuzokwenzeka. Yazi malume ukuthi njengoba sisalindile kuthiwa ke kuze music video. Siyabona ke ithombe nange umsandeni Mawhoo ngiyavela impela ukuthi hayi uzoba seqophelweni eliphezulu music video. Le music video lesho sizothi ku channel O sibe sithi hawu ngani awucishe lapha iradio ke sibuke nako. Nayi phela lapha ku TV manje sidlala ku TV bese njani oMawhoo la nawo amabhinqa hayibo imoto zani kusho uyayibona yonto. Sikuleyo nto. Ngesikhathi music video ku channel O isiya ngasekupheleni sithi hayibo awuyivule futhi ku radio isizwe ukuthi siphelile. Yayizwa lonto malume sizoqophisana ne-radio ne-TV manje. Ngobani ingoma ivelele manje khona manje kuze music video. Sesilinde nje usuku. Isiyafika ke music video awu malume yazi ukuthi sisazonibangela isidina esingasazi ukusichaza. Ayakaphumi music video. Kodwa sesitholile ukuthi kubaphezulu
ko-music video bayayihlanganisa. Iyothi sebesiqinayi siphinde siqale phansi siba ngumsindo we-music video-ke manje. Phinde futhi sithi hayibo naye sivela ku-channel O. Masivela ku-channel O sithi hayi akunyuswe ivolume ku-TV siyibuke ku-TV uyabona siyibuke ku-TV. Mase sithi siyaphela sithi qhubekani livula ukhozi angithi bidlala kukhozi sizi ukuthi siphelile. Akukho kubi injabulo nje le abasuke bayithatha bayisondeza la kulesi siphithiphithi esikhona eSouth Africa nayi ingoma. Yazi angazi ukuthi ngasho kanjani ngempela ukuthi injabulo ngoba angiyidlali kakhulu efonini ngiyilalela ebusuku ngekhathi mhlambe-ke mase ngizofikela ubuthongo noma yinini kodwa kade ifika ngilalele kakhulu ku-YouTube namanje ukuthi ngilalela ku-YouTube kodwa alipheli usuku ngingayizwanga. Alipheli mangisho ukuthi every day asikho isidingo sokuthi ngikhuluma amanga ngithi ngizwa ingoma le everyday ngibe ngingayizwa. And into esengize ngicabanga sengiyijwayele ukuthi kulezi indawo bathanda umthandeni because angibezwa labo banye uma edululu-ke ngiyengimuzwa. Mase kuthi mangifika la ku-YouTube yimi-ke sengiba ne-option yokuthi ngilalela iphi enye elandelayo ngoba zikhona nezinye ezimnandi. Iphutha nje ukuthi sisuke sanamathela kakhulu kukhuzani nomthandeni. La amanye ama-artist asiwazi kahle hle kodwa-ke sizowazi ngoba phela into esime ngayo i-support. Into esime ngayo ukuphusha umculo uye phambili ngaphezu kwakho konke. Manje kuzoba into encane guys kube yisithombe samthandeni ucheme uDan ucheme ucheme into ebonakalayo. No ngijabulile bakithi ngijabulile okangempela ngijabulile okangempela. Ngiyazi ukuthi phela abanye baye bethi beyilalela into oyishoyo beyithathe ngenye indlela. Ngiyazi futhi ukuthi akusibona bonke abazojabula ngale ndlela esijabule ngayo kodwa yazi kimi angibuye ngingezwa kahle kodwa ngoba ingoma nje umusic ile yanto yemlando. Kodwa-ke angigxeki ngoba phela kube umsuka lokhu komlando ukuthi khona imlando igeme ezenzeka kodwa mina ngibuka ukuthi siyaphambili-ke kodwa-ke uma usazophatha igeme ezenzeke before shuthi usukukhandile ekhanda ukuthi noma bengahlangana emcimbini ndawonye sekuzoba nento ekhona kuzoba nesidubedube. Thina sizama ukuphuma kuleyo nto-ke sibe neside elipositive ukuze kube njani nakoleminye imicimbi umaskandi uyangena ngoba phela umusic yinto yabantu. Manje yikho kuphinde kube nokuxabana okukhulu ngoba manje umaskandi lobubizeke endaweni ezodwa ubizwa futhi ama-event organizers abantu ababodwa kanti imicimbi eminingi fanele bephithizele kanye nabo laba bamapiano ngoba la ku-YouTube enye indaba laphaya estage enye imali ebhaliwe uyabona. Laphaya estadium kuyodlala ama-team aphezulu enye imali futhi ukuthi uyoperforma ngaleso sikhathi lo 5 minutes uzoba khona estadium. Manje simemezela ukuthi ayilungi leya ndawo. Ungadumi nje umaskandi ukuthi kuthiwe wona umaskandi kusungenile umaskandi mkhulu kube ukuthi sibona lawa ama-TikTok video kwenziwa ama-challenge kodwa lapha e-stage abatholakali. I-stage abazotholakala kusona ingoba kuyesamaskandi. Manje iyasala-ke lapho ngoba phela nabo ngalo music baya-contribute kakhulu. Nakhona lapho ko-radio kumele ukuthi ingoma mayidlala kakhulu kwi-radio station sibuye sizwe kancane ukuthi i-artist-ke ithola kanjani. Manje inkinga ngoba kusewumthandeni ofike nengoma le kanye noMawhoo sibeleseleke ngaye okwamanje ngoba yena eyakhe ingoma ikhona manje. Sekuzoba nokuthi mhlambe-ke senze isasasa ngomthandeni kuphela. No guys, ziyeza angithi ezinye ingoma mase ifika siyaqhubeka futhi nezinkulumo. Mase ifika siyaphinde futhi siyabhiyoza ngoba into esime ngayo i-support.
iqiniso nje le support ngoba lena eyokuqala enye indaba eziningi ngibona ngathi salala ku social media bebe khona-ke abaswenkayi behambe beye lapha kumcimbi wamaskandi kube ukuthi nabo ama-supporters angempela. Manje leyo indaba eziningi nje igcina la ku-social media ngingabe ngisayazi ukuthi-ke ibanjani. Yikho ngingayivumi. Yes, kule channel ngikhuluma ngama-TV shows, ngixoxe ngiphinde ngihlebe ngezinto engiyibonayo ezihlebisayo. Kodwa lana ku-music umaskandi ngizeleni umculo nengoma. Uma futhi sesixoxa ngezinto ezenziwa abalandeli, ingxoxo yethu la kubalandeli. Musu ukulanda lezi zinto zazingama-artists kudala ezinegative ezingabasizi ungifunze zona. Ngiyayibalekela leza because azibasizi. Yazi ukuthi ngiyibalekelelani ngoba ngizothatha ivideo, ngizokwenza ivideo elula. Uvela uyibhale lento ibe umlando ibe yinde la comment section. Useyafika omunye ubhuti omunye udade u-anti avele athi ngeke ngisawa-check-a ngisho kwa-check-a lama-artist kanti baney'ndaba ezimbi kanjena. Yikho ngithi azinasidingo kimi. Kodwa i-page elithi-ke hhayi-ke ngalela langa e-PNB or eThekwini kwenzeka ukuthi uyabona ukuthi ukhuluma into efanele endaweni efanele. Mina nje ngize nenjabulo, ngize ne-support, kuyoba ukuthi ingoma yesibili ithini lesilindile. Ngesikhathi nje nesase ama-views athengiwe sebejabulela 6 million views othengiwe, asilindeni-ke ngoNovember siphinde siwathenge. Angise silinde sonke. NangoNovember-ke asiwathenge. Yazi yini guys, ilento yokuzifundisa ukuthi awufuni ukushayela omunye ihlombe. Yimbi kodwa leyo nto, yimbi. Mawufika amakhelwane jabula. Musu lobu ufuna kodwa yonke indawo. Nakho nje sibona uMawhoo uyajabula laphayana noMthandeni nomalume ade bekhona nobhuti abakhona. Sekukhona omalume abathi amanyala. Yini manje amanyala ngoba hawu bakithi. Hayi. Ujabulile uMawhoo, ingoma yenza kahle naye iyamsiza. Vele uMawhoo naye uyi-artist evelele kumapiano. Uyabhuka nje kakhulu. Kodwa ushilo ukuthi ukwenza ingoma efana nale futhi naye kumjabulisile esebona nempumelelo yengoma nangendlela a-receive ngayo. So layo zoba khona noMthandeni kanye nethimba laMthandeni bazojabula. Indlela akagqoka ngayo vele uthanda ukugqoka izinto ezimfishane. Angazi noma bekuyinto ayigqokile yini lo osecomment ukuthi amanyala. Hayi, bomalume bobhuti. Musangihambisa phambili umona kanje. Kodwa ngiyamchazela silinde music video. Uyothatha channel oqqa ilale sithi hayibo ayicishe iredo. Mase siphela ku channel sithi hayibo vulani iredo sizokuthi siphele. Hayibo. Hezwe leyo nto. Ngoba nje kuyashayisana kusondelana eduze kanje. Le music video ibizwe yini? Ingoma enkulu. Futhi mase kuna music video shothi uDecember ama-views azobe sethini. Cha yaze yayinhle into, mina angithandi ukufika nonyawo lodaka. Kodwa masuzofika ukuthi sisubhayasi okwamanje sithanda sami kusanale ngoma. NoMaidululu, kodwa ngoMaidululu ngicela ningamzibi uMaidululu. uMaidululu uza kahle. Ngimbonile ubhuti omncane ukanye nomnqobi yazo. Igama ukuthi ngiyamkhohlwa. Cha ngiyalikhohlwa igama lakhe. Kodwa uMaidululu ngihlezi nguthola la YouTube. Ngiyambona futhi uMaidululu engena ku-top 5 kwi-Song of the Year ngoba cha uza kahle ubhuti. Enye hayi. Udido ukuthi kokulokho okunye ngiyayihlekisela. Lokhana oza kwindawo engihleka kuzo mina yimi engazi ukuthi ngihlekani. Ngasho last year khona futhi last year ngangikhuluma kanje. Kodwa-ke last year kwakuyi-Song of the Year. Ngawathola ama-comment ashisayo. Manje ngiyibuza ukuthi nje mase kunje manje
laba bengibhalela la ama-comment bayafika yini belunguze ngoba hayibo bangitshela iy'ndaba zami engingazazi, bangitshela nje iy'ndaba zami engingazazi ngathi hayibo kanti kwenzakalani ngoba ingoma le kuphela sihlanganiswe ingoma thina sonke nokusupport i-artist. Why kufanele sibambelele ey'ndabeni kakhulu? Mina angithandi. Alikho kodwa iphutha iyona ndlela ekwenzela ukuthi uMaskandi ube mnandi. Iyona ndlela mhlampe olandela ngayo uMaskandi, ngisho njalo. Ngoba mina ingoma bakithi. Mangiphuma nje emnyango ngihamba ngithi hawu nayi le ngoma into enjalo. Iy'ndaba angizizwa ndawo. Ngoba iy'ndaba zaziwa ilaba abayilandelayo nabazaziyo. Nanokuthi-ke lezi zamaskandi akuzona engiyihlaziyayo. KuMaskandi ngithe ngizofika nento ye-support, nokuthi ibhizinisi lakhona lihamba kanjani, nokuthi i-artist yenzani. Nangu ubhuti uGatsheni wenza into enhle kabi. Futhi nje ngizoyenza ividiyo yakhe yedwa ukukhuluma ngalokho akwenzile. Mina ngithanda izinto ey'fana naleyana. I-artist ifike emphakathini sisapothe, aphinde futhi abe ney'ndawo ay'bukayo ukuthi lana fanele ngisize kanje kanje. Ngeke silikhohlwe igama lakho uma wenza kanjalo. Nakho futhi lokho kuyayikhulisa i-artist ngoba nabanye abafuna ukuzosponsa bazobona ukuthi simsiza la wenza ukuthi. Ngoba phela umusic uza kubona abantu ngesikhathi ethola i-support kubantu, kukhona nala naye angafaka isandla khona asize. Ileyo nto-ke sime ngayo. Hhayi ey'ndaba bomalume angilinqabeli, angili futhi nani. Inkinga mina la angizile ngey'ndaba. Kodwa uma uMaskandi usupport-a ngokuthi unomlando okanje, ngiyazi ukuthi khona i-channel ekunikeza lezo y'ndaba ongaqhubeka-ke kuyona. Yikho ngivele ngibhoreke ukuthi hawu, kodwa le video ngoba ngihleka, why ufake izinto ezinempi? Why ufake izinto ezinegative kodwa ngiyahleka? Kuyazwela. Ingoma kodwa malume. Ingoma ngesihlalo singajabuli bakithi ingoma. Sesijabulela nje sinabo obhuti bethu benza kahle. Nalo Shunike lo asuke wawukhetha, ngiyawuthanda we guys. Yabo lento ayenzile angiyithandeli uMthandeni kuphela. Ngiyithandela amanye ama-artist because izoxeka le yanto yengxabano. Mayixeka nabanye bayavela. Angithi manje bese sihlele sazi ukuthi ukhuzana noMthandeni. Ngesikhathi kuxega le yanto yokuthi i-competition i-tight, sesiyakwazi ukubona amanye ama-artist nabo sisi bayayeza ogandaganda nabanye. Ngoba baney'phiwo, banalo izwi. Manje abanye bazosuke bevaleleke ukuthi lapha yaphezulu sekukhona ababili kuphela, njalo ababili kuphela. Manje mayisixega lento yokuthi sinake amagama awu-2 bayavela nabanye. Yingakho ngithi cha, ibe ubuhlakani loshuna ukhethile, ngiyawuthanda, asazomemezela. Hhayi-ke lana-ke inhlamba ngiyaxolisa. Lona kuzothi hayi usumncoma kanjena uMthandeni. Kade ngisho ukuthi obhuti bethu, kade ngisho ukuthi cha obhuti bethu. Mina ngijabula ukuthi beqhubeke nalo music. Futhi makukhona indlela yokuthi kukhona lokhu okulungisayo bekulungise, because ekugcineni kwakho konke ibhizinisi ngaphezu kokuba uyaperforma umculo, ibhizinisi abaphila ngalo. Uma isikhathi sivuma ukuthi akasese le direction, ku-right lokho, because amabhizinisi amanye afa ngokuthi kusetshenzwa ngendlela eyodwa isikhathi eside. Sihambe isikhathi, zishintshe izinto. Njengoba manje nje ukumaketha sekusebenza kakhulu nge-social media. Osele ngaphandle ku-social media uyogcina zivala isitolo sakhe. Uyayibona leyo ndaba? Hayi izoba yinto le video, ngiyaxolisa. Channel lapho simngento yokuthi uzophuma music video nisenzele iqiniso. Lapha yakuma-radio station simngento. Fanele ukuthi ufike nje uDisemba sebeshaya ezinye iy'namba kuma-views. Mase befikile-ke amanye ama-artist nengoma
ezophuma khona manje ngoNovemba kuyale December sophinde siqale phansi simemeza. Ayikho exabanisayo, kodwa ningakhohlwa umayidululo nogandaganda konjebani ubhuti, angazi uthisha bani, ngizwile ingoma yakhe aveze imnandi eziwu-2. Hhayi, kuzomele ngibhale phansi ngoba ngiyayilalela ezinye ngikhohlwe ukuthi i-artist ubani. Ngani? Bese sigxile kakhulu endaweni eyodwa. Okwesibili noma okwesithathu noma okwesi-4, angixabani guys, angizile nge-agenda, angizile ngempi, ngize ngenjabulo. Noma ungayizwa enye indawo sengathi iyagudla, ngisuke ngiyihlekisela nje, hhayi ukuthi kuyaliwa. Cha bakithi, ngiyaxolisa kuleyo nto yokulwa nezimpi nemilando, hhayi. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.